Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Ibuyile yaManyanda intokazi nesihamba phambili. Ngicela ukuqala ngokubonga kakhulu i-support eninginika yona. Ngibonga kuwona wonke ama-subscribers athe angeseka. Isandla sedlula ikhanda. Kubonakala engathi i-DA ifaka i-ANC ebhodweni elincane, iyayipheka, iyayithulula. Kulandela indaba ye-National Unity eyangena kuyona kanye ne-Democratic Alliance. Odabeni le ncwadi eyabhalwa i-DA ifuna izikhundla ezilingana namavoti avotelwa ngayo i-DA. Ikhiphile-ke uhlu lwezikhundla kubalwa-ke nesephini likamongameli wezwe noma iminyango ethathwa njengebalulekile kakhulu. Kanti-ke umongameli wezwe usanda kuwukhuza lo mkhuba wamaqembu ofuna izikhundla kuhulumeni wombumbano njengoba naye esazokhetha laphayana ikhabhinethi elizoqokwa uyena emese ethatha isinqumo. Kuvela nokuthi i-ANC ihlanganile nobuholi bomdabu komsombuluko bavumelana ngokusebenzisana kuhulumeni wombumbano. Nezinye ezivela laphayana ngendaba yekhabhinethi uthi umhlaziyi wezepolitiki i-ANC iyona ezogcina noma ngathiwa kwenzakalani kodwa izwi le-ANC, izwi la-Ramaphosa umongameli ilona eligcinayo kuzo zonke lezi ngxoxo ezisazokwenzeka namanye amaqembu. EyaManyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle. Cela sihlangane ku-comment section ngazi ukuthi unocabangani ngalolu daba.